Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Eshayisa umalume wami ozalwa nomama wami engimthandayo kusuka enhlizweni la ngimthanda kodwa sengiphatheka kusenzeka ave ngimthanda umalume sengikhubile kakhulu oneni moya wami lojabi ave ngiyithanda njengoba nje ukuthi ule ekhipha kubo bebeka ngaphandle yona lena yayibusha ubimpela lo uye lo Basale behlukane phakathi abantu esiguleni zokuxhumana emva kokusabalala kwevideo etshengisa umalume nomshana bexabana lapho khona umalume eshayisa imoto kamshana. Nginibingelele ezindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda mothanda, ungangibiza intatheli eka YouTube. Namanje basacasukile abantu abahlukahlukene esiguleni zokuxhumana emva kokubona ivideo esabalale ku TikTok kanye na Facebook. Kule video kukhuluma ongumshana kubonakala imoto ishayisiwe, uthi usekhothe umalume wakhe ngokushayisa imoto yakhe. Umthanda kakhulu umalume wakhe kodwa usemkhubile ngesenzo sokushayisa imoto yakhe. Uqhuba ke ivideo kubonakala umalume eshayisa imoto eyiveni kamshana ngeveni lakhe elithe okuba likhudlwana nelikamshana. Uyishayise belokho bemkhuza njalo umalume, belokho bemkhuze njalo eqhubeka nokweyishayisa. Esho khona ukuthi kusekhaya la embiza ngenhlamba ethi hamba kukithi la. Abantu ke babe nezimvo ezihlukahlukene khona lapha esikundleni zokuxhumana. Ugovozile tourist Khumalo uthe ibhlungu lento ngoba ingane uma isihluphekile khalela komalume bayo, kodwa umalume uma enza njena wabe sefaka ama emoji akhalayo. Umpume Msibu uthe kubhlungu ukukhulela komalume, thina besitshelwa njalo ukuthi kukithi lapha hambane emakini namakhanda amakhulu. Umpume Msibu uthe kubhlungu ukukhulela komalume, thina besitshelwa njalo ukuthi kukithi lana hambane emakini namakhanda amakhulu. Thiwa kwakuthiwa sizilwanyana kusho umalume uma njalo bexabana nomama. Wayemxosha akahambe ehambise lezinto emakubo. Ugogo wagcina eseshintsha umuze sezoshona. Ithi ibiza mina mangase nje ngimxoshe nami sekungaba kubi. Wabe sefaka ama emoji ahlekayo. Usabza saba uthe kumanje umndeni wakwamama ungithande ngoba ngenza imisebenzi okwakumele yenziwe omalume. Ngangisiza ugogo kanti ngizilandela amazondo, ngisho izingane zabo azinendaba futhi nami nginendaba ngoba ngayenza yonke imisebenzi, ngahlaba 5 wezinkomo nembuzi. uNkulunkulu mayiphinda angipha amandla ngizokwenza futhi kube njalo. Uma wabo okungigogo kimi okwalawo malume ukhona uthule nje futhi ufuyile. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngale video. Ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho ngalo lolu daba khona lapha kwi comment section.